iya Manasi. Usuyahamba njalo manje. Yini? Ungahlala ezinye izinsuku ezimbalwa nje. Ayi cha. Sekwanele. Sengiyazi futhi uthi indaba usheshe uhambe kangaka. Sisi. Ubuzitshela nje ukuthi ngizokweseka kuyo yonke into. Kodwa mina sisi ngihlezi ngiweseka. Kodwa ke sengiyabona ukuthi akuyona le ndlela ofuna ngayo. Wena sisi uvesane wezwe ngathi akekho nje umuntu okunderstandayo futhi okwesekayo. Kodwa akukho njalo. Into nje wena Manasi. Ngathi akekho nendaba nami. Usuqalileke futhi. Sisini. Ngiyakuthembisa akukho njalo. Akukona ukuthi angiqondi. Ngisho yona kanye lento engiyibonayo. Sisi. Ngiyacela uzame ukunderstand. Ukuthi angiyiphathanga ngalendlela wena obufisa ngayo akusho ukuthi angeke futhi ngiphinde ngikulalele sisi. Futhi akusho ukuthi kuzomela uyiqhelelanise nami. Imicabango yethu izohluka futhi nokwenza kwethu ngokunjalo. Kodwa ubudlelwano bethu angeke buphele. Ngiyacela uzame ukunderstand. Ukuthi izolo benginawe. Namhlanje ngizoba nawe. Nakwi future ngizoba nawe. Ngabe yonke into ikahle ekhaya? Ubuzelani? Phela sengisho phakathi kwakho nogogo nomkhulu. Angikaze ngihlukumeze umuntu. Indaba uhlezi ungicabangela kubi. Ukuthi phela momu ngaphandle, ingakho ngibuza. Kodwa ke uma kuwukuthi akho lutho, ayikho inkinga. Bengime eminyango ngoba bengilinde wena. Kodwa ke buka wena uvela uyangiphoxa nje Vikrant. Uyazi lesisho sithi yonke into iyashintsha emva komshado siyiqiniso. Indlela nje ekhaya lama bangiphatha ngayo. Ingcono kunale wena ungiphatha ngayo. Vikrant mina. Ngiyaxolisa. Bese ngikhohliwe yazi. Ukuthi nje phakathi kwethu kuyohlezi konodonga. Nokuthi awusangithandi futhi. WeMonica. Ngiyaxolisa bandla ukukuphazamisa. Ayi cha. Ngiyajabula usukhona. Bese ngiqala kuba nesizungu yazi. Unesizungu. Uvikrant lana. Kodwa ungaphinde nje uyisho leyo nto. Phela noma ematasa nje yena awukho wedwa lana phela. Ungaphinde nje uyisho leyo nto. Ayikulungile ke. Kambe unenyanga engaki? 1. Ayibo. Unenyanga engaki kambe? Vikrant ngisenkingeni yazi ngicela ungisize. Buka, sobona senza njani? Vikrant awuqondi wena ngisaba ngisho kuyezansi. Phela bonke abantu manje bazoqala bangibuza imibuzo eminingi ngizothini? Bonke futhi besifazane la ekhaya uyazi. Sebeke babeletha mina kuyangithusa lokho. Monica, ngiyaqondisisa. Ngizokwenza njani? Noma ngibatshela ukuthi inyanga yami yokuqala le. Uyabo? Bonke futhi ekhaya bazongikholwa. Ayi cha. Ungalingeke nje uqamamanga. Ayibo, ngibatshela iqiniso. Okwamanje nje ayikho into engimele sibatshele yona. Uyangizwa? Ngiyazi ukuthi lento elikhuni. Kodwa ayikho enye indlela esingenza ngayo. Buka Vikrant, uma ngibatshela ukuthi inyanga yami yokuqala lena, bazongikholwa manje wena unqabelani? Angini ngikutshelile. Ngathi asingaqali sibatshela iqiniso manje. Futhi nje wena, awuyeke lento ofuna ukuqamamanga. Azilokhu ke thina sobatshela nje uma isikhathi sesifikile. Sobuye sikhulume lento. Usho kahle phela wena, ngoba yonke lento ikhathaza mina. Ayikhathazi wena Vikrant. Imina kufanele ngiphendule yonke lembuzo. Nami ngibhekane nayo yonke lento njengawe. Futhi wena awazi ukuthi amangenzani kulomndeni. Ayawuxova nje. Yikho nje yonke lento nami ngikhathaza. Anginivele sesiqalile phela manje sesinemfihlo. Sesinawo vele manje umthwala siyeke namanga ngicela. Angiyithandi nje mina lento. Kodwa
Awu Monica ukhona lana. Phela bengihleli lana ngilinde wena. Hawu kwenze njani gogo? Woza lana. Kunokuthile phela engifuna ukukubuza kona. Wevingrad. Ingabe ubususendleleni yesibhedlela? Ngizobona. Ungahamba. Kunokuthile kumele sikwenze nayo lo. Vikrand. Ngicela ume bandla. Ngiyakucela. Ubusudlile kodwa isidlo sasekuseni. Ayi ungahamba ke. Ngizohamba. Yebo. Woza la. Ungaphutheka. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke isisonke dear signature 169.